Lapha ke besambele emfanefile ukuyokwenza interview nobaba oyibiza ngoJesu ozulu phezulu. Sawubona swami unjani? Happy. Ngiyaphila nami. Samba siyafunda la sisi si-Inakho production. Samba siyafunda lapha sicinga ubaba oyibiza ngoJesu la emfanefile. So angazi noma usiyambona. Ngiyangeza. Okay, swami ngiyabonga swami kakhulu leso. Yebo, okay. Ngibonga nje ukuthi ungisize ngokusheshsha yezwa kithi. Yebo. Awu ngiyabonga bakithi ngizobona imvana. Nami uJesu. Sefikile. Ehamba ebhadada nami. Igama lokuzalwa. Yayisithi inkosi iyangiqamba ukuthi ngizulu eliphezulu. Ngoba izothi uma bekhuluma izulu eliphezulu mina ngilizwe. NgwaKwaZulu. Isibongo. Ake ngize lapha ke. Kufika kanjani la khona undaba ezitha ebizwa khona ngoJesu ngoba ngithe uma ngihamba la endleleni ngifuna ngathola ukuthi abantu abaningi la bayakwazi futhi bakwazi ngalo igama elithi wena uJesu wala eMelmoth efanefile. Mhlawumbe mkhulu awungithathe nje ungibeke ukuthi uthole kanjani leli gama elithi uJesu ngoba ngagcina kunoJesu waseshowe. Yeah. Owathiwa ukhona angazi ukuthi waphelelaphi. Yeah. La eMelmoth sesinoJesu futhi nakhona. Yeah. Mhlawumbe uJesu waseshowe noma usela eMelmoth noma lo owaseMelmoth lo Jesu lo. Lo nowasebuhleni lo. Wasebuhleni. Wasebuhleni lo. Yebo. Awusibeke emkhulu ukuthi kufika kanjani la khona uqanjwa noma wena watshena abantu kufike igama lemsebenzi. Imisebenzi eyatshela ukuthi nguJesu. Ngoba lemsebenzi ayikho engenziwa umuntu. Ngoba inkomo ekhweni lami kwathi angisumisa inkunzi yenkomo yayineminyaka emibili kwasungu kunsenze. Kwelinye ikhwe lami ke ayilile. Kuthe mayisisumile inkunzi yenkomo waphenduka unina weingane wayisayoni wayiNazaretha. Lafika futhi igama lathi angifaka umne wabe emsebenzini uMahonovu. Mangifaka emsebenzini uMahonovu lathi igama kaBhala embhalele ezulwini. Bhalele ezulwini mina. Wabhala bathi afundele impepho ngenhla. Yafika inkosi wathi uyibonile ifaka umhelane omnyama. Yathi izungu asithandaze. Ngolesithathu ngathi ahamba ufuna umsebenzi wafaqashwa. Uthe dukuduku mangiseThekwini lapha kwafika umfana kadade wabo oshadele kwaMasuku. Usifiso. Wathi baba ngoba uyabanikeza abantu impesheni kahulumeni. Uyabafaka emsebenzini. Umama usehlulekile. Uzabathi ayithenga impesheni akayithuki. Ngithi mina Sifiso ngasumisa inkunzi yenkomo abanaka. Ngafaka umalume wakhe emsebenzini abanaka. Ubona kanjani ukuthi bazonaka lokhu ukuthi uma wakho uzomsempesheni. Wathi ngizomtshela baba kuba nawe la eThekwini. Oh, kulungile ke mfana ngiyehla. Wathi asehleke baba, ngifike ngimtshela umama siyohlangana ekhaya komama kwaZungu. Mangisanda ukufika nje wasiyangena umlamo wami. Hawu. MaZungu usulanda impesheni yakho. Wathi impela sibale ungitshelile uSifiso. Uphi yes. Oh, uyiphethe into zokubhala. Yebo. Wase befika azengena endlini yangenhla asesibhala ezulwini lakwaZulu. Sabhala. Lathi igama okay. Hambani ke noyifundela impepho. Ngakhuphuka ngayiThekwini. Kwaba olesithathu kwaba umsombuluko, olesibili kwalesithathu ngolesine wafika uSifiso eThekwini. Wathi we baba uhulumeni vele wangena empesheni ezalukazi umama. Ngemthandazo yakho. Ngale mthandazo. Ukhona umbaba lapha manje uthola umsebenzi ufuka uthole kuye. Awu mawefika lapha kwaKhoza lafela akabhale nje ubizilisho akabhale bhayile ezulwini la kwaKhoza esoyifunda impepho lapha ehlala khona. Langena ucingo kwaKhola. Utututututu wayeseletha lo okwathezo ukuthi akaze ubone ekhaya uze mabe emnika impesheni ilotho ehlukeze phakathi. Uyaqhuma. Qhuma umqhumo ongawuza lapha ulapha ngaphesheya. Mayiqhuma maqede ungawuza umphesheya mayingena lathi igama ithi inkosi kangisho ukuthi nanibulalana ekhaya kini babe bangiyinkomo.
Mana ke mkhulu, kanti umkhulu uyahlola kahle kahle. Cha, ukhuluma yona inkosi ukuhlola okunye. Oh, wena uhloli. Cha mina ngihlole mina ngiyakhuluma. Okusho uNkulunkulu. Awubhuli futhi. Hayi. Khuluma nje okusho uNkulunkulu mina. Mase ukufika ngiyakutshela nje okusho uNkulunkulu oyisibongo sakho ukuthi uthini. Hawu wathi hawu baba izwi likhuluma iqiniso. Kwavele kwaphuma inhlabathi zamathuna zathi. Aphuma inhlabathi zamathuna ngamazinyo nangamakhala. Wathi yanqamuka ibhombo. Awu baba. Konke okukhuluma kuyikho kodwa senzokwenze njani? Ngoba imali yami seyaphele enyangeni sesangomeni angisasebenzi. Lithi izwi lenkosi hamba uyoshisa impepho phakathi kwalamakhandle kunika wona. Ufuka ubuza ukuthi mvenqanga oNkulunkulu ngidi. Ma inkosi yasekuphameni uyiletha. Sengihamba emhlabeni kade ngcwaba umfowethu enyangeni edlule. Ma usuyiletha ngasenalutho senzomkhokhela ngani ubaba uZulu na? Osukwini lesibili unini wafuka wamnikeza 10,000 evuka ethuneni. Wafuka ethuneni wafuka wamnikeza 10,000. Uthi ngiyakubamba ndaba ezinye ngiyaqala nokubona imali ngakho. Uthi ngiyakubamba ngiyakudedela ngiyakubamba ngiyakudedela. Ngifuna ukusebheka. Wayesebuyile umama. Eyakho le mali manje. Songeyakho le mali uzokufa. Wangena ngivale ekhaya. Lapho engihlala khona. Awu ndaba ezitha senze njani ndaba? Nakho mina bese ngithi yisebhenki imali wathi umama ngizokufa. Qasha imoto sihambe siyabathuneni sokhipha kufe emathuneni lapho kusuka khona. Wayeqasha imoto. Sasifika lapha nembuzi ngiqambe imbuzi zaziwu9. Masifika lapha the masahamba endleleni kuleyo mono samshaya istroke. Sathi nqasha stroke sathi nya. Ngathi mfana afunda ama Hebrew 10:24. Ufunda amaKorinte 15:21. Ethi lokufa kwenza ngomuntu, uvuka abafile kwenza ngomuntu, uKristu uqala. Kade uvuka abafileyo, isizwe sochithwa ukufa, ilona lonke isigaba sakhe. Ma uyakwenza isigaba wena emathuneni, ufa kanjani wena? Akufe sona, sithanda usilahla lapha. Asilahla lapha isilwana. Sahamba sasafika emathuneni. Afika emathuneni ngafika ezimkilekana zezilwini. Kwathiwa ngibusise amanzi esiphethu, amanzi empophomo, amanzi olwandle, yihlabathi lolwandle. Inyongo yembuzi ngabusisa amathuna ngihlanganise esengithi inkosi babusisa inkosi babusisa ibusisa amathuna inkosi babusisa ngoba ukufa kusuka emathuneni Ukusuka emathuneni usuka emathuneni kufa kusuka khona lathi igama ke okay asambeke mfana sesiya kuleya ndle yodwa lapho abaphela khona kwathi umama wakho wayesele yedwa emhlabeni waxoshwa zilwane basebephenduka izilwane wayoqashwa asambeke manje ke sesiyobahlambulula lapha sesiyohlambulula ke laba abadliwa izinja angaziwa amathuna ukuthi aphi abafele empini awuna ngempela safesa abahlambulula sababekisa izikhali sabangenisa ngafe ngabaphukudla themaze ngibaphukudla lathi igama silaleke emphathi ngifuna ungitshela ukuthi bathini ngithe ngizosengithini baba nampo ke sebekhulu bathini bathi ubaba lo ozozingenisa la ekhaya usesingenisile ekhaya njengoba ingenisile ekhaya usesihlambulule ubuka amathambo ethu kanjani kade sigeze emathuneni izifo esihamba ngazo izinilanda ngazo nemhlabeni awuba ukuthi amhlophe kanjani njengamanje ke njengoba umsebenzi ungawutholi nje ke sesizotshela abelungu ukuthi abakubize emsebenzini uzazi usakhela umuzi kwakumsombuluko kwakuyisona uthe ngumsombuluko la ngene ucingo ebhika uzizinko uthe manje sengingenile ebhika uzizinko ucingo lethi umlungu hours khuphulela imali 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 wathi uphela unyaka wathi indaba ezithi sengifuna ukwakhumuza ngifuna ukukhetha intombi awuna ngempela ahamba wayikhetha wathi ukhetha elohlophe lathi igama cha nangu umkakho waNcobo afika ikhetha intombi yaNcobo wayelobola isipeshini kuthi onyakeni wesibili wayesengifonela khona la ekhaya wathi baba ngicela ukufakela imali ebhenke sengiyadinga manje uzokulethela bona ekhaya ngoba umzisi wakhiwa awuna ngempela ngahamba ngafike ngabahlambululo kwekhaya bangena abangasekho kuleli ikhaya wangithi thema seqedile kwenza konke ngoba kungena umvelinqanga aqala uNkulunkulu uqala asingene isidalwa uNkulunkulu ungamazi ukuthi uphi ufaka ungena uNkulunkulu uqala esengena isidalwa nangempela
asesimfaka uNkulunkulu endlini yakhe safaka idalo endlini yakhe asithi igama silaleke futhi imphathi sizwe tema sesilele maqede wasengithini wathi awunamba mkhulu bakhuluma bathi lo baba lo osilethe lapha ekhaya kahlala emhlabeni na umzi wakhe buki eleyela phezulu yabona umkhulu kanjani uthi yebo ngiyabona uthi ke ubaba wasezulwini lona akuyena ubaba wasemhlabeni usilethile ke ekhaya uselokho efona ke manje uthi ke sesizokunikeza amaloto awu2 mase unikeza amaloto awu2 sifuna enye ihlephule phakathi hambe uyobona ekhaya lakhe kade efike kuleli lidlule ngithi ke mntanami imisebenzi miningi kakhulu enye sengehlwe nje uyichaza ngoba ngikhumbula ngenye ilanga nami mshiya lo kaSemende wayelethwe uye lo wabhosha uSemende wayelethwe uye mayefika la lathi igama kabhala wabhala ngamlalisa kwandodana phezulu emzini omfowethu kuthe mayeselele ebusuku wayesevuka unina ngoba bengivutha abafileyo mina ngiyabakhuluma abafileyo abasukhuluma ukufa abasukhuluma ngeshwa wathi awu mntanethu kade ungasindi nje kungenxa ukuthi asavalele ebhodleleni manje uShembe ufuka wabuza ukuthi siyafuna yini isiphume lapha ebhodleleni sathi siyafuna sathi wasethi ngivumani ke isiphilisi ingane mayefika lapha kuningi okuthiwa ayisebenzise la inyongo yazo mayefika lapha mayethi yaphuza lamanzi ahlala nenyongo uthi aseneminyaka emibili engabhoshi uthi sathi sisunyaka asemfuna uye toilet wafuka bhosha uSemende lapha etoilet